Lezi-ke izindaba ze-1KZNTV ifundela usamukeliso wanqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili usuku namhlanje. Kusina kwajeqeza awe-IFP bakhala ngomgwaqo Egamalakhe kanti-ke iyaxazululeke yamanzi emvoti. Iqembu le-National Freedom Party NFP ithi-ke izosikhipha maduze izincwadi zokuxosha amakhansela ayo avota ne-IFP komasipala bakulesi sifundazwe saKwaZulu-Natal. Lokhu kulandela ukuthi-ke kumanje kunodaba lekhansela le-NFP eZululand uBetwel Nxumalo olusenkantolo abazama-ke ukuliqosha ngoba-ke lasindisa i-IFP ukuthi-ke ingaphumi emandleni okuphatha. Lusayenzuka-ke udaba lwe-NFP kulesi sifundazwe njengoba kuyimanje kunamakhansela athi ubuholo obukhona njengamanje abunawo amandla ukuthi baxoshile ukuthi avote ne-IFP komasipala. Bayahlupha ngoba abazilutho. Mina i-NFP ngisayithanda. Kwesibili icala senkantolo njengamanje. Mhla kuyophela icala enkantolo bazongixosha ngoba phela amakhansela u-18 angibopha mina. Ngilinde icala liphele bese emva kwaloko amakhansela bakwazi-ke ukuthi bangixoshe. Kodwa-ke ayikho ilokhuzane nje ikomiti elikhona njengamanje lingangixosha ngoba i-NEC ayikho nje ku-NFP khona i-INEC. Manje i-INEC nayo ehlukene phakathi is 5-2. Manje angazi ngizoxoshwa ubani. uNxumalo uthi akho umnyakazo ozokwazi ukwenzeka njengamanje ngaye njengoba udaba lakhe lusasenkantolo. Umsindazo mina ngikhoyela ukuthi kunobhala jikelele we-NEC endala leyabulawa enkantolo. So angazi ukukhuluma njengobani njengamanje. Mina-ke ngifisa ukuthi abangilinde nje kuze kufike isikhathi senkantolo. Mase kuquliwe inkantolo bazokwazi ukungibiza bazongiqulisa amacala. Kodwa uma sebakhethile i-conference. Kodwa ngoba bangakhethi i-conference nje ya wasting a time badlala ngesikhathi ngizoba ikhansela mina until ku-2026 bese ngiyaye kuba ikhansela. Kusenjalo uNxumalo ubese echitha izinto lezithi i-IFP eZululand iyamkhokhela njengoba evota nayo. Ngiyaxakeka mahlase bathi mina imali inkathi nginika imali. Nginika imali siyidla nabanye amalunga e-IFP. Kodwa akukho amalunga e-IFP ngidla nayo imali. Mina ngidla imali yami engihola futhi angidla imali yami engihola emkhandlweni. Ngikhokhela ama-advocate. Ngiyaxakeka nje bathi uthula sizwe wanginika imali. We-NFP uthi la makhansela avota ne-IFP komasipala azosithola maduze izincwadi ezwaxoshe eqenjini. Singaqinisekisa ukuthi iqembu le-National Freedom Party selithathe isinqumo sokuthi liwaxoshe onke amakhansela angahambisani nomyalelo weqembu. Kuzokhumbuleka ukuthi umhla ka-6 kuFebruwari lonyaka i-NFP yamemezela ngokusemthethweni ukuthi sithathe isinqumo sokuthi sisebenzisane okanye ivote ngokubambisana ne-ANC ne-EFF emkhandlwini yaKwaZulu-Natal. Kepha sibonile ukuthi endaweni eningi kunamakhansela angamahlongandlebe angosikhuluphambana nobhoko abethatha iy'nqumo zokuthi avote neqembu le-IFP ngale kokuthi aconsulte ubuholo okanye azise i-NFP ngalokho. Ngakho-ke iqembu lithatha isinqumo sokuthi lawo makhansela onke athinteka kufanele abhalelwe incwadi atshele ukuthi asexoshiwe ubulungu bawo sephuliwe sebumisiwe sebuthathiwe sebephuciwe bona basesona amalungu NFP. Ngotebogo Sibisi ngiseThekwini. Umphakathi waseGamalakhe ku-26 ngaphansi komasipala iReyinkonyeni ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal ukhala-ke ngomgwaqo ogcweleke imigodi olimaza-ke izimoto zabo. Ilungu lomphakathi elisebenzisa lo mgwaqo nsuku zonke uNomkhosi Shibase uthi-ke uyalimala ephaketheni njengoba-ke sephoqeleka ukukhanda-ke izimoto zakhe njalo ngoba-ke umgwaqo onezimbobo uyazilimaza. Ekhuluma-ke neziko lezindaba uShibase uthi-ke sekupheleke iminyaka eyisishiyagalombili bebhekene nale ngwadla. Umphakathi waseGamalakhe ku-26 ngaphansi kwamasipala iReyinkonyeni uthi bakuthola kunzima ukusebenzisa umgwaqo uMamkobosi njengoba ulimaza izimoto zabo. Ilunga lomphakathi uNomkhosi Shibase uthi sekuphela iminyaka eyisishiyagalombili bebhekene nale ngwadla yomgwaqo ongalungiswa. Lo mgwaqo mangicabanga usuphelile u8 years wabanje. Sawuphelile u8 years wabanje lo mgwaqo and kunzima impela nje. Ngoba yabona nje mina njengoba nje kunjena nje ngiphuma kanzima bengivele ngiphuma kanzima kwasekuqaleni kwavele kwaWesi-ke manjena ama-bolt joint ama-civil joint ngiwashintsha njalo after 2-3 months kumele ngiyoshintsha amathayi ukuthi ahamba lisikwe ilitshe khona la hlezi ngiwashintsha nje amathayi. Iqhuba
uthi ikhansela la kule wadi liyazi ngodaba lomgwaqo. Uthi njengoba ekhokhela intela uyafisa umasipala ubalungisele umgwaqo kanti namanzi aphuma empompini awahlanzekile. Ngangako reporter kumama uLangeni, umama uLangeni wahamba waye ekhanseleni bafika wakhona into encane abayenzayo la ngazi la bayenzayo lapha ngaphezulu. Kwakunamanzi la aqhamuka la kulo next door wami ahlika njalo la kumina. Bafika bahamba ngalento ngokandakanda lombayo angazi ukuthi benzani ngabona sebegqiba emva kwabo kwasala kwa same thing applies kwenzeka same thing ebevele yenzeka. Engikufisayo ngifisa umasipala asilungisele umgwaqo ube right ngoba ama rates siyawakhokha akakhohlwa ama rates every month siyakhokha kodwa umgwaqo awusane akukho nokusanelisayo umgwaqo amanzi konke nje umgwaqo amanzi abolile yonke into nje ayikho into right la aye brown mowaphuzile sikhishwa izisu nje mina ngisawaphuzwa wona ngiyawathenga. Uthinta umasipala iRenkonyeni ngodaba lalomgwaqo ophethe ezokuxhumana kulo masipala uqale ngokuxolisa ngokungalungiswa kwalomgwaqo wabe seveza ukuthi ukhona usonkontileka oseqokiwe ukuthi ulungise lo mgwaqo. Dlulisa ukuxolisa kakhulu kumphakathi waseGamalakhe mayelana nawo nesimo somgwaqo lesiya siyasazi kudala futhi ikhansela la khona lokane lubika omunye wemgwaqo besasikade siyifakile njengomasipala sicela imali emnyangweni wakakhoktha oqondene nezinhlekelele ukuthi ulungiswe bese ngakayitholi ke impendulo kodwa esesikwenzile njengomasipala manje ukuthi ukhona usonkontileka osoqokiwe kuzosetshenziswa imali yangaphakathi kumasipala ukuthi kube kwenziwe nje overlaying ukwenzela ukuthi ukwazi ukuthi uhambeke. Ezindabeni ze1KZNTV kubikuze Mando Sicele ngiseGamalakhe. Isigcineke isilungisiwe ingqalasizinda ehlanza amanzi enhlalakahle ngaphansi kwamasipala umvoti maphakathi nesifundazwe obese kupheleke isikhathi eside ingasebenzi obekudala ukuba ke indla iphumeleke emfuleni esetshenziswa ke umphakathi. Umkhandlu kwemzinyathi ubuthatha ke isinyathelo sokuba ke kulungiswe le ndawo ikakhulukazi njengoba ke ithinta impilo yabantu. Umholo ABC uPhilani Mavundla uthi ke noma kungakalungi konke ngenxa yokuhamba kukagesi kepha ke badlulisa ukubonga. Emva kwezinyanga eziningi indawo ehlanza amanzi enhlalakahle ngaphansi kamasipala umvoti ingasebenzi umkhandlu wasemzinyathi ubesithatha izinyathelo zokuba kulungiswe le ndawo ikakhulukazi njengoba ithinta impilo zabantu. uPhilani Mavundla uthi indle isiyahlanzwa ngaphambi kokuba iyemfuleni. Sasilana sizobheka senze oversight yethu ukuthi kwenzakalani safike sathola bekunendle la engayi eplantini ukuthi mayingena ivele iqonde emfuleni inyokana sasusa umsindo ke ngalokho ngoba phela akufanele ukuthi sinyukubeze imvelo noma ke umeya we district waphika wathi yena ubengakwazi lokho kodwa ke esifuna ukuthi sikusho singoba simele ukuthi sikhulume iqiniso sincome ukuthi kule plant nje wasesifika manje sekuhlanziwe kwasikutshana kade ungasakwazi nanokuhamba kubona nayo ke futhi indle lokufanele ingene kule plant isiyaqala iya cleanwa ngaphambi kokuthi iye emfuleni. Uqhube ngokuthi kusanezinkinga ezikhona ngenxa yokuhamba kagesi kodwa lokho okuncane osokwenzekile kuyancomeka kanti uthi uyathemba ukuthi umzinyathi uzoqhubeka nokwenza umsebenzi wawo ngendlela efanele. Ngokomthetho le plant ifanele ngabe ne standby generator ukuthi mangabe ugesi ungekho standby generator sikwazi ukuthi sisebenze bese kusebenza amaphampi njengoba ke nje namhlanje emvoti ugesi uhamba ngo9 uyozubuye ngo1 kuchaza ke futhi ukuthi sisazolosiqhubeka futhi sinyukubeza imvelo ngoba indle nje lenengenayo izophinda futhi ishone emfuleni abantu baphinde futhi baphuze amanzi ngenzansi kodwa lokho okuncane osokwenzekile kuyasithokozisa siyabothi kuyayiwa phambili mawukuthi kuzoqhutshekwa namaphampi ke ewonke la ngaphakathi awu4 kusasebenza yodwa kuyimanje kodwa iyawenza umehluko. Sinethemba lokuthi umzinyathi uzoqhubeka wenza umsebenzi ube muhle ukuze sidlule kubangeni into wangafanele vele sibange. Okhulumela iqembu leANC uSinethemba Hadebe uthi lokhu baqhwabela ihlombe kanti bayathembisa ukuthi basazolandela zonke iziphehlimanzi nendawo zokukhuculula indle ezingaphansi komzinyathi uqinisekisa ukuthi zisebenza ngendlela efanele. Njenge-ANC siqhwabela ihlombe ukuthi emva kwesinyathelo esasithatha sokusondeza imedia ngokuphawula
kwiplanti yasemvoti ebingasebenzi okunamanje kubonakala sekukhona ukuqala ukusebenza kukhona nakuba kungasho ukuthi sisebenza ngokugcwele ngokufanelekile. Kodwa siyaqhwabela ihlombe kakhulu ukuthi siyawubona umnyakazo ukhona umehluko esesiwubona. Futhi siyathembisa ukuthi kubantu basemzinyathi nasemvoti namaphethelo sizoqhubeka sibe ngemumva ukulandela zonke iphehli manzi nezihlanzindle zonke ezikhona ngaphansi komzinyathi senze isiqiniseko ukuthi zisebenza ngendlela efaneleyo. Abomkhandlu asemzinyathi abatholakalanga ukuba bephawule mayelana nalolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThobeka Dladla ngisemvoti. Asike sithi shelele ey'tolo sobuya siqhubeke ney'ndaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukeleke indaba ze1KZNTV nazi okuyizona ehamba phambili. Kusina kwajeqeza awe-IFP bakhala ngomgwaqo Egamalakhe kanti ke yaxazululeke yamanzi emvoti. Uhlalo wekomiti lezokuhlalisa kwabantu nokuthuthukisa kwengqalasisinda kumasipala eNewcastle uMosathwala uthi ke ngesabelo mali esizayo basesihleleni ke zokuthenga izitsinza zamaloli amanzi nogandaganda bokulungisa ke imigwaqo ukuze ke bezokonga imali. Uthwala usho lokhu ke ku-Ward 28 ngesikhathi ke bethula uhlelo lokulungisa imigwaqo eyaguguleka ngesikhathi sezikhukhula. Leli komiti lithi linethemba lokuthi kophela izinyanga ezimbili yonke imigwaqo silungisiwe endaweni yaseNewcastle. So sithathe isinqumo sokuthi cha department asenze sure ukuthi sithola imishini ezokwazi ukuthi cover lonke ibanga ngoba angeke salokho esikhala sithi umasipala akanamali. Sabe sesenza uhlelo ngoba ubona nje ezakamasipala inqola ama-tipper truck mabili kuphela sase siyahlanganisa ukuthi at least iward neward asikwazi ukuthi kube negrader ezobisebenza nama-tipper truck awu5 ewardini bese kuba yiroller kanye newater tanker. Sizohlala ke u3 days ngoba amaward o34 nje skipha u4 sesilungini kosa la u8 kusho ukuthi iward neward sihlala u3 days. So kusho ukuthi ngoba sizohlukanisa nje amaward abo 4 kusho ukuthi ngeviki nje siyakwazi ukuthi senza amaward abo 8. Oyinhloko lomnyango uthi nezinkinga zamapayipi okuthuthwa kwendle nazo ziseqhulwini ekutheni ilungiswe kwabusha njengoba umthamo wabantu usuwande kakhulu eNewcastle. Nakuba kiswa yethu senze i-technical assessment sathola ukuthi ingakanani imali esidinga usayenzile edrobheni umonakalo udinga ukuthi kuze siyibuyisele esimene esiqondile idinga kwamanje 238 million esingenayo kodwa sazamile uku-apply ama funds khona bekuyilokho kakhulu kuseqhulwini njengamanje mhlawumbe okunye nokuqhubekela phambili ngenxa ukuthi eNewcastle indawo yanda kakhulu ngesibalo sabantu kudinga ukuthi siyenze i-bulk infrastructure upgrade okuthi fanele sikhande water treatment works sikabusha sikhande namapipe amanye amakhulu asuka emadanyini ukuze amanzi abe nomthamo wanele ukusupply demand ezoqhamuka nezindlu zomxhasa ezokwakhiwa. Uthwala uthi okubalekile kubona njengamanje ukuthi maqala unyaka wezimali omusha kube ukuthi bathenga imishini emisha yabo ukuze bezokonga imali beyekele abayiqashayo. Sisohlelweni lokuthi vele umasipala ngoJune soqala ngoJune July sobe singasahirish neyodwa le yemishini sobe sesithengela umshini yethu so lokho kosevela kakhulu imali ingakho sithatha isinqumo namanje ukuthi simise konke lokho kunye sisebenzise le mishini kuphela sazi ukuthi yona nje imali sizoyibudgetela yona sazi ukuthi nje hlela imali engango 2 million sazi ukuthi nje izosicover wonke lo 2 months avoida ukuthi sigcine sesebenzisa imali esinganayo so lokho uhlelo sizolugijimisa ngoba sibonile if masithi sayekelela nje njenge department afika umuntu athi uyasebenza ahwaye nje lelo langa nanana sicharge imali engaka so le iprogram ezoba khona kanti into emnandi ke umsakazi iquarry angesithenge sesikwazile uestablisha ukuthi kunequarry ekhona laphana eyamasipala bathu D96 esizoyisebenzisa sokwazi ukuthatha khona mahala ngoTebogo Sibisi ngisemadadeni eNewcastle. Njengoba ke umhlaba wonke ubhekene noguquguquko lwesine lwezimboni nokuzophoqa ukuba ke kusetshenziswe kakhulu ubuchwepheshe isikhungo iNuzulu Science Center seyethule ukuxhakaxhaka olwaziwa ke ngecoding and robotics okuhloswe ngakho ke ukucija abafundi ngamakhono ahambisana ke nohlobo lwezimboni oluyobeke lukhona eminyakeni ezayo. Usifiso Nxasana ungomunye kwabaxhasi balolu hlelo uthi ke ukutshala ulwazi lwezobuchwepheshe iyona ndlela yokuqhakazisa ikusasa labafundi. Ukushintsha kwesikhathi kuza nokuguquguquka kwesimo sempilo.
nokufaka phakathi ukuguquguquka kwezimboni njengoba sibheke kokwesine phecelezi Fourth Industrial Revolution. Ukuze izwe lihambisane noguquko oluzayo lwezimboni, isikhungo sezesayensi se-Richards Bay sesethule ngokusemthethweni nobuxhakaxhaka okuzoqeqeshwa ngabo othisha kanye nabafundi ukuze beyomelana nokushintsha kwezimboni eminyakeni ezayo. uSifiso Nxasana uchaze kabanzi ngenhloso yokusungula lolu hlelo. Siyazi ukuthi izwe liyashintsha, umhlaba wonke uyashintsha, i-technology yona nto ehamba phambili ezodala ukuthi abancane kusho ukuthi abafundi bathole ulwazi namakhono azokwazi ukuthi bayiphilise bona, baphilise nemindeni yabo futhi. Ngoba njengoba nje ku-coding and robotics kuhlangana no-artificial intelligence, kuhlangana nokuthi i-engineering ne-science ne-technology kanye ne-mathematics. So ingane ziyakwazi ukuthi zifunde lezo yifundo mhlambe isikhathi esiningi baye bathola ukuthi zilikhuni, kodwa ngenxa ukuthi sisebenzisa ama-coding and robotics uthola ukuthi bayaheheka bagcine bezithanda kakhulu lezo yifundo ngoba iningi science, iningi mathematics ekhona lapha ngabe wenza i-coding and robotics. Njengoba nje sisebenza nayo i-University of Zululand no-Sasol kule center, le center ke idalelwe ukuthi izikole iqhamuka ngeindawo ngeindawo kusho nazo indawo ezisemaphandleni bakwazi ukuthi bayeze la bazobona futhi bangaboni nje kuphela kodwa bakwazi ukuthi baenze yona i-coding and robotics. Umpulayi Koloko owengamele ezemfundo kwinkampani Sasole nengenye yabaxhasi balolu hlelo uthi bathatha isinqumo sokubuyisela emphakathini ngenhloso yokulekelela umnyango wezemfundo. Sifuna ukuthi isupport abantwana from grade R up to grade 9 ngoba i-policy government Department of Basic Education iyenza izoba ne-curriculum entsha ye-coding and robotics curriculum, and kuleyo curriculum iqala kubantwana abasuka ku-grade A ku-grade R up to grade 9. So as uSasole sibone kahle ukuthi kumele sibe njengoba sine support, sine pipeline around iKZN, indawo yethu kumele support nakhona i-community nezikolo ezikhona kule ndawo. Kanti komunye wabafundi akade behambele umcimbi wokwethula kwalolu hlelo uthi uyethemba ukuthi bayowuphonsa umbalane ngamakhono abazowathola kulolu hlelo. What esinotisile ukuthi i-coding is really a good thing to us abafundi, iyasiza kakhulu, we benefit from it a lot because njengamanje ngoba iqala isafika from ikole ezimbala, and then thina we got an advantage, i-advantage ukuthi yabo siyazi iqala kunazo ingane lezi ezinye engakayazi because basa-introduce njengamanje. I mean izosiza in future ngokuthi sithola i-knowledge yabo, and abanye abayazi thina kodwa sisayazi, and lokho-ke siyabenefita from kuyo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubi kumqondisi Miyeni eRichards Bay. Amaqembu aphikisayo emsunduze athi-ke ashayela ihlombe izingadi zezithelo kanye nezimbali ezitholakala engxenyeni ehlukene yedolobha eMgungundlovu, kepha-ke athi-ke ngaba kuhle uma kengaqhakambiswa izidingonqangi zomphakathi. Bakusho lokhu-ke njengoba lo masipala ubugubha iminyaka eli-185 kulo nyaka. Okunye-ke abakugxekile ukwenziwa kwelogo entsha yalo masipala. Imeya uMzumkhulu Tsebola uthi-ke bayasiqhenya ngayo futhi-ke bafisa ukuthi-ke kusetshenziswe yona ngelinye ilanga. Imeya yomasipala uMsunduzi uMzimkhulu Tsebola uthe bajabule ngophawu lomkhandlu olusha lokubungaza iminyaka yama-185. Sijabule kakhulu ke ukuthula leloko izobe isibake nombhalo oshoyo of course 185 years engathi umkhandlu mawuvuma sikhipha 185 years kodwa ihlale mhlawumbe ngaleso sikhathi sesingabe sesiveza nenye into engithole ukuthi abantu abaningi la emkhandlwini abayazi kunembali eminyakeni ewu-20 edlule esayi-adopta njengembali yethu yala edolobheni kuthiwa eNatal Lily ababathi iClivia. Bathi abanye ososayensi ayisandile, zincane kakhulu indawo etholakala kuzona kodwa kakhulukazi itholakala la ethaweni kuphela.
mhlawumbe sesingathi ayifakwe nje nayo ngoba sifuna ukuxoxa into ekhulumisana nedolobha lethu. Iqembu eliphikisayo iDA lithe besingekho isidingo sokushintsha uphawu lomkhandlu. I don't believe that the logo should have been changed. It's part of the heritage of the city. And it's funny that in a year just before a national election that the ANC would brand their logo in the ANC colours, coming into a very important election where the ANC have dropped well below 50% around the country. We did make these comments in council, and I don't believe the logo should have changed because of the heritage and the history behind that logo. In terms of the 185 years, I believe, one of the oldest cities in the country, steeped in heritage, steeped in history. The problem is that as a city, we should be showing the residents that we are putting money into basic service delivery. It's nice to have in terms of beautifying traffic circles, putting vegetables there, but when you're not functioning as a municipality and you're not getting the basics right. Kanti uThebola uqhube wathi kunomehluko edolobheni yize behaqwe izingqinamba wathi izingadi ezibonakalayo zilekelela abantu abaswele. Ithaweni elishintshe lesindawo yaziwa ngokuthi ingcolile inotshani obukhulu kunjani ongathanda ukubona ongabona ukuthi sekunoshintsho olungakanani. Siyavuma ukuthi sisekhona inselelo. Kwezinye ke sibe sesikhetha ukuthi sifake izitshalo lapho ngapha nje mawungena uqhamuka ngenhla nedolobha sitshala amakhabishi lapho sitshala ibhitruthi yonke imfino ongayicabanga yatholakala. Uyabona ukuthi lapho while sikukuhle kubukeka umungena kodwa kunento ethile sobe silekelela kuyona ukulwisana nendlala. Siyazi ngesikwazi ukunika wonke umuntu Ezindabeni ze1KZNTV nguAyanda Dube ngibika ngisemgongondlovu. Asike sithishelele ezitolo sobuya futhi siqhubeke nendaba zethu. Asiphinde sikwamukele ke mbukeli ubusabukele zona indaba ze1KZNTV nazi-ke besithe izona ehamba phambili. Kusina kwajeqeza awe-IFP bakhala ngomgwaqo Egamalakhe kanti-ke iyaxazululeke eyamanzi eMvoti. Ake sibheke-ke engosini yezomnotho. Irandi lakuleli lu-18.04 maqhathaniswa nedola laseMelika libe u-22.61 maqhathaniswa nopondo waseBritain libe u-19.96 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libe u-$2,041.06 i-ounce kuthi ongahluziwe wona u-$86.09 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu laKwaZulu-Natal lebhola lomnqakiswano Netball Kingdom Stars lisazoqhubeka ke nokudlala esigabeni esiphezulu kwi-Telkom Netball League yizeke noma lagawulwa yizembe ngesizini edlule. iStars ke yaqeda emsileni ku-Division A ngesizini edlule. Yahlela ke esigabeni sesibili ngesikhathi ke ikuqiswa ngompetha baka-Division B i-Eastern Cape Allows kumdlalo ke wokuhlunga. Leli qembu ke seliphinde lathola ithuba lokubuyela esigabeni esiphezulu kulandela kokufaka kwamaqembu amabili amasha okuyiLimpopo Lilies neFree State Sonoblomo ozoyibamba ke esigabeni sesibili. Lokho kuchaza ukuthi KZN isazoqhubeka nokumelwa yiqembu elincane iKingdom Queens esigabeni sesibili. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke siyibeka lapha sikuphathele zona usuku namhlanje asihlangane ke ngesikhathi esilandelayo nisale kahle emakhaya.